Ukephi wazi ukuthi ungashintsha konke empilweni yakho ezinyangeni eziyisithupha kuphela? Izinyanga eziyisithupha kubonakala kukuphazama, akunjalo? Kodwa akunjalo. Futhi ngizokukhombisa. Iningi labantu liphila likholelwa ukuthi izinguquko zithatha iminyaka, ukuthi kudingeka uqoqe imali iminyaka, ufunde impela iminyaka, ulinde izimo zihlangane. Kodwa uma ngikutshela ukuthi lokhu kuyinqiniso, futhi uma ngikukhombisa ukuthi okudingayo kusezingeni lakho, futhi uma wenza lokhu, impilo yakho iqala ukuguquka ezinyangeni ezimbalwa. Ukephi uyazi ukuthi iphutha elivamile elivimbela abantu ekuguqulweni kwezimali zabo. Abazi ukuthi bafuna ini, futhi lapho konke kuqala. Uma ungeziqondi kahle ukuthi yini ofuna, noma yisiphi isiqondiso siyafaneleka, futhi ngenxa yalokho, impilo yabantu abaningi iba yihaba lokuphazamiseka, okudumazayo kanye nokuphindaphinda. Wake wazizwa kanje? Uvuka, usebenza, ukhokha izikweletu, uzama ukulungisa konke bese ekupheleni kosuku, unomuzwa wokuthi akukho okushintshile. Lokhu kwenzeka ngoba awuzange uphumelele. Yebo, ukwenza isinqumo kuhlukile kokufisa. Isinqumo yiwo umphumela wokuzibophezela, kuyilungelo onikeza umhlaba, futhi ikakhulukazi kuwe. Ngifunde lokhu ngendlela ebonakalayo engasoze ngakhohlwa. Ngo-1966, ngangingihlezi ehhovisi lomunye wabaqondisi abakhulu engake ngaba nabo empilweni yami, u-Earl Nightingale. Ngemuva kwethuba lehora lokukhuluma, ngabheka kuye futhi ngababuza, "Earl, yini imfihlo? Yini enenzuzo enkulu?" Wabheka emehlweni ami nokuthula okuyinqaba, wathi, "Bob, akukho imfihlo. Kuyindaba yokuhlala phansi, uqedele okufuna bese uzibophezela ekufezekiseni." Lolo suku luhlale emqondweni wami. Kwakungaleso sikhathi lapho konke kwaqala ukuguquka. Ngoba ngaphambi kwalokho, ngangingazi kahle ukuthi ngifuna ini. Ngangingabazi kahle izifiso ezingacacile. Kodwa kwakungabikho isinqumo. Futhi kungenzeka ukuthi usakhona endaweni ethile manje. Mhlawumbe ulindele ukuba nemali ukuze wenze isinqumo. Ulindele ukuba ulungele. Ulindele othile akusekele. Kodwa ake ngikutshele okuthile, isinqumo kuza kuqala. Imali iza kamuva. Ukucacisa kuza kamuva. Ukusekelwa kuza kamuva. Konke kuqala ngesinqumo. Abantu abaningi baphila ngaphakathi kwethunzi okuthiwa ithemba elilandelayo. Bathi, ngiyethemba ukuthi kuzoba nenkinga, ngabe umphumela uzoza esikhathini esizayo, uma ngingathola isikhathi esengeziwe. Kodwa yini eyodwa ehlukile, umuntu okhetha ukuthi abuyele, uhlanga lungakhathali. Bhala into eyenza inhliziyo yakho ibhule ngokushesha uma nje uyicabanga. Futhi uma ivela leyo ngxoxo ethi lokho akuvumelekile, yibonge. Ngoba kuyisibonakaliso sokuthi uthinte endaweni efanele. Usuphazamisile uhlelo oludala lwezengqondo olwakugcina uqhamukile. Ngizokutshela okuthile, uma uthatha isinqumo sangempela, izinto ziqala ukwenzeka. Abantu abasha bayavela. Amathuba avuleka. Uqala ukuzihambisa ngendlela ehlukile. Futhi konke lokhu akuyona into engalindelekile. Kuyimiphumela esheshayo yesinqumo sakho. Manje ngicela uzibuze, yini ofuna ngokweqiniso? Cha, hayi ukuthi kuvele kube ngcono. Cha, hayi ukuthi abanye bakholelwa ukuthi ungakwenza. Kanti wena, yini ofuna? Le mpendulo iyona ezoqala ukuguqula impilo yakho kusukela namuhla. Kunamandla amakhulu ngaphakathi kwakho manje, futhi lamandla awahlobene nekhono lakho lokugcina imali, noma ngomlando wakho, noma izinga lakho lemfundo, noma idolobha okuyo. Amandla okudala. Amandla okudala impilo yakho. Ukudala kusuka kokungasekho, konke ofuna ukuphila. Kodwa lapha kunento, lawa mandla awasebenzi ngokuzenzakalelayo. Aphendula esithombeni osiphosa ngaphakathi kwakho. Aphendula kulokho okukholwa kukho, kulokho okuzwayo, kulokho okuhlosile. Futhi kulokho okwenza abantu abaningi bahlale empilweni abangayithandi, ngoba bahlala bephosa izithombe zehlazo, ukwesaba, nokushoda ezingqondweni zabo ngaphandle kokwazi.
Ukeqaphela ukuthi abanye abantu bazizwa befanisa nemagnethi, bheka amathuba, imali, nezixazululo. Imfihlo ukuthi bayadala umqondo, bazizwa sengathi sewuba impela, bese konke kwenza ukuhamba kuhambisane nalokho. Lokhu akukhona ubuciko. Kuyisayensi. Kuyahambisa. Konke okuhlangene kuhlangana. Futhi imicabango yakho nayo iyithonye. Uma ucabanga into ethile njalo ngamandla okukhathalela, uyaguqula isisindo sakho futhi ngalokho ulungisa izinto ozitholayo. Lokhu akukhona imfundiso, kuhlale kuyingxenye yesimo. Kodwa qaphela kahle, ukucabanga okuhle akusebenzi kuphela. Ukucabanga kuphela kuyisinyathelo sokuqala. Okushintsha impilo yakho ngempela kuncike kumjikelezo wokuthanda okukhaliphile kwehlobo. Yingakho-ke ngangithatha ikhadi elincane ethini yami ethi kulungile okukhona. Uhlanga kuphela, ibe impumelelo ukututha. Ungathokozeli kuphela ngokucabanga, uzwe. Lalela. Thinta. Phonsa umoya kuleyo reality. Yenza lo msebenzi nsuku zonke okungenani izinsuku ezingu-20 one ngokulandelana. Futhi bheka okuthile okuqala ukwenzeka. Uzobona ukuthi isikhundla sakho sishintsha. Indlela okukhuluma ngayo ishintsha. Izinqaba ozenzayo zishintsha. Futhi ngalokho uzodonsa izimo ezintsha, abantu abasha, amathuba amasha. Ngoba okugcina engqondweni kwakho ngokucacile nangokuhlakanipha kuqale ukushintsha kube iqiniso. Uyiqambi. Uke phambilini. Ohlukile manje ukuthi ungakhetha ukudala ngokucophelela. Ukukhetha kusezandleni zakho. Kukhona okuthile okulawula ukuphila kwakho okwamanje, futhi kungenzeka ukuthi awukwazi ukukwazi. Akukho kuhulumeni, akukhona umphathi wakho, futhi akukhona ibhange lakho. Kuyinqubo engabonakali elawula engqondweni yakho. Inqubo ezenzakalayo evumela ukuba uphinde wenze imikhuba efanayo, izimpendulo kanye nezinketho, njengesifiso osuke usephikweni elingenayo. Le nqubo ibizwa ngokuthi paradigma. Futhi kuze kube unguqula, akukho okuzoshintsha ngokuphelele empilweni yakho. Iparadigma yizinkolelo ezinzima nezindlela ezivela emqondweni wakho. Zakhele impilo yakho yonke, usekhaya, esikoleni, izipiliyoni zakho, komphakathi. Futhi into ethokozisayo ukuthi idlula izinkulungwane eziningana okudingekayo yinqiniso ofunda yokuqala ngakufunda obekubhaliwe okuzothokozisa ngaphandle kwezithintelo. Lena yinto yokuguquka yangempela. Futhi iyatholakala kuwe. Kodwa konke kuqala ngesinqumo, ukumisa ukuphinda okukhona, futhi ekugcineni ukhetha ukuba yikuphi okwakho ukuze ube yilokho okuzalwa ukuba ube yikho. Konke okukhona emhlabeni wokubonakala kuqala njengemifanekiso engqondweni yomuntu. Konke. Akukho okwakhiwe, akukho imoto ekhishwe, akukho inkampani esunguliwe ngaphandle kokuthi umuntu abone okucacile engqondweni yakhe. Imifanekiso iqala, impilo iza kamuva. Uma ufuna ukuguqula impilo yakho ezinyangeni eziyisithupha, kumele uqonde amandla okudala esemuva kwaleyo mifanekiso. Lokho okubonayo engqondweni yakho kulawula okuphila phesheya. Uma wakhe imifanekiso ecacile nenothile ngento ofisa ukuyifinyelela, futhi uhlale uxhumene nayo ngokomzwelo, le mifanekiso izoqala ukwenza okuthile ngendlela ongakwazi ukucabanga ngayo. Kufana nokukhanyisa isibani sangaphakathi esiqala ukudonsa izimvo, abantu, izimo kanye namathuba ahambisana naleyo mifanekiso. Ngoba iqiniso limnene, umhlaba uphendula kuma-trend. Futhi umfanekiso ophakathi kwezandla zakho udala ukutrendi okukhishwayo. Ngibone lokhu kwenzeka izikhathi ezingapheli empilweni yami. Omunye wemibono engiyikhumbulayo kakhulu kwakungokuthi ngizicabanga ngendlu yethu lapho sibhala khona izinhlelo neziqeqesho. Kuleso sikhathi bekwazi kuphela ukuthandwa. Kwakuwumbono, iphupho. Kodwa engqondweni yami bekukhona okwesikhathi. Ngabona imibala, izihlalo, indawo, amandla. Ngihamba kule ndawo engakaze ikhule. Futhi uyazi ukuthi kwenzekeni. Kancane kancane izinkanyezi ziqhamuka, abantu abaqondile bayavela, izinsiza ziyaqala, okwakungumfanekiso kwaphenduka kube into ebukhoma. Kodwa kwenzekela kuphela ngoba ngiqhubeke ngixhumeka ngomzwelo nalowo mfanekiso.
Abantu abaningi abenzi lokhu. Abazi lokho abakwaziyo ukubona. Okubi kakhulu, bavumela umhlaba ukuthi ufake izithombe ezimbi engqondweni yabo. Bathatha isikhathi eside bebheka ezinkingeni, becabanga ngezinkweletu, bekhuluma ngezinkinga, begcwalisa imicabango yabo ngamaphutha nezinkathazo. Futhi kwenzeka ini? Lezo zithombe zakha imizwa. Imizwa ibumba ukuziphatha. Ukuziphatha kudala imiphumela. Futhi lezo zinto yizo eziyathanda ukufunda. Kodwa abazi ukuthi bahlala bencika kuhlelo lwezinto ezimbi, imifanekiso engapheli. Izwe, qaphela kahle, umqondo wakho ufana nohlaka lwephepha. Uma ungeqondi kahle ukukhipha ohlangothini lakho, omunye umuntu uzoba nesikhathi sokubhalela phansi. Futhi eziningi zezinye izinto ezenza izipho ezihamba phambili ziphenduka into evumele ukukhiqizwa. Ukephi na ukwazi engabe ngenxa yinto yamaphika? Lokho okukhanga ngamandla, ngeke kugweme ukuba kube yiqiniso phambi kwamehlo akho. Khetha isithombe esifanele ofuna ukusiphila. Ungavumi ukuphila njengomphosa enoveli yakho. Wena uyakha. Ukephi njalo? Manje sekuyisikhathi sokuthatha leli thuba. Isithombe osondela kulo engqondweni yakho sichaza ubukhona obuphila. Konke kuqala ngesinqumo esicacile, okulandelwa umbono omusha, ophakelwa nsuku zonke ngemizwa, ukunaka nokuphindaphinda. Awuhlanganisiwe ngezimo, ungumklami wezimpilo zakho. Uma wenza ngendlela ofunde ngayo lapha ngokuzinikela, ngemuva kwezinyanga eziyisithupha, okungukuthi unyaka ophelele, ngeke uzazi ngenxa yokuguquka. Manje, uma usukulungele ukuthatha isinyathelo esilandelayo ohambweni lwakho, ividiyo elandelayo ephumelelayo esikrinini iwukuthi okudingayo. Izokwenza uqonde kahle kakhulu futhi ikwenze ube ngcono ngo-one kunalokho okukhona manje. Ngiyabonga ngokuba nami kuze kube lapha. Ngizokulinda kuvidiyo elandelayo.